Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami ngingusithembiso ngingwakandlozi ngicela amaqala ukuvashela e-channel of subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ohlelweni. Wembukeli sekuvela ingozi enyantisa igazi emgwaqweni u-N2 emanzi Mtonti uma ulibangise eningizimu. Kube ukuthi le ngozi yenzeke ngesikhathi zango-8 ebusuku kanti abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko sengozi ukuzonikeza usizo lokuqala. Kanti wembukeli imbiko evele endaweni yesigameko ithi kushayisene izimoto ezimbili kwashona abantu abahlanu okubalwa kubo nengane neminyaka emine ubudala. Okhulumela abezimo eziphuthumayo umnumzane Kyle van Renen uthe abezimo eziphuthumayo bahlenga abane kanti abalimele kakhulu bese bephuthunyiswa esibhedlela. Amaphoyisa asemanzi Mtonti asaphenya kabanzi ngembangela yale ngozi. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo, usale kahle.